Ubaba bese ngihlelelile ikusasa lami elihle. Ngale mali akade ngibekele yona. Noma ubengibekele ingubo yomshado. Futhi nami benginephupho lokuqala wami umndeni. Kodwa yena wakumosha konke lokho. Isiyodwa indlela phambili. Khona passport. Isizathu kuye Georgia. Ilokho engizama ukukuthola. Ungishiyele ngempela umnyeni wami. Emva kokuthi sishade nje. Isikhathi sezithembiso eziphukile kanye nobudlelwano obungapheli sesizoshintsha. Ungaphela manje. Iqala mhla ka 24 April ngehora lesishagalolunye ebusuku kuStakanya.